babamthwale ngeqoma kwingqungquthela yango-2017 u-Ace Magashule njengonobhala jikelele weANC. Kodwa namhlanje isikhungo esiphezulu saleli qembu sithatha isinqumo sokumisa u-Ace Magashule njengoba ethwese amacala enkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Kodwa uMagashule wathi yena akasoze ashenqa. If branches say I must step aside, I was elected by branches at conference. I will go back to a special conference and the branches must say to me, Comrade Ace Magashule, step aside. I will then do so. uMagashule izolo kuphucuke incwadi lapho emisa khona ubulungu bukaMongameli Cyril Ramaphosa lapho esiphendulela khona elwa naye njengoba emisiwe. Kodwa uMagashule akanawo lawo mandla okumisa umongameli weANC. Ophethe ihhovisi likaMongameli uSibongile Besani uthi uMagashule unhlose ukuyiquba phansi lenhlangano ebusayo. It is one of the most unfortunate incidents, I must say, because that letter, the only thing it can serve is an attempt to collapse the African National Congress, is an attempt to actually not build unity within the ranks of the ANC. Usekela nobhala jikelele uJesse Duarte uthe bayamcela uAce Magashule ukuthi angayenzi izinto ezizomqhatha nesigungu esiphezulu saleli qembu njengoba vele esasenkingeni nomthetho. When you are challenged within the organization, often your best defense is to follow the prescripts of the organization. Njengoba ziqhubeka izinsuku izinkinga ziyanda eqembini elibusayo. Kodwa abalandeli bayo bathi kuzolunga nabaholi beANC bazohlangana ngelempela sonto kwisigungu esiphezulu ukubhunga kabanzi ngekusasa lezepolitiki lakhe uAce Magashule unobhala jikelele omisiwe kodwa olwayo obhekene neziqhu zamehlo nomongameli uCyril Ramaphosa. NginguSamkele Maseko ngibikela izindaba zeSABC ngiseGoli.